7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. It's time for Umdavazo Talk. This is Indaba. Yes, sex on Kakasi yezocansi yona hashtag asisebenzisayo leyo Thursdays from 7 to 8, and I'm with Dr. Shabalala. How's it Mshengo? Kunjani Alex? You're right, kunjani kwena? Ngikhona baba ngibingelele nomndeni wami Kakasi FM. Sure, umndeni wakhe Kakasi FM. Just to tell you zisuka nje le show was not suitable for ingane. Sikhuluma nje indaba zomdavazo, sikhuluma indaba yenkonzo yaseKamerweni, sikhuluma indaba yedate, sikhuluma indaba yekluf and all that jazz. Okay, namhlanje sobe sikhuluma about topic ebathinta abanye abantu iba emotional at times. Ekutheni what makes umuntu ukuthi akwazi ukuconceive and omunye angakwazi ukuthola umntwana, or omunye uthola ukuthi njalo bane miscarriage, omunye uthola ukuthi well I'm out of my contraceptives but still kungithatha isikhathi ukuthi ngikhulelwe. We will stretch it further even to see ukuthi yini edetermine the sex of ingane before even ize izalwe. Itopic abantu abangakhulumi ngayo kalula until kuze kube nenkinga kunye ukuthi mhlambe I'm going to hide kupartner wami ukuthi nginayo yini inzalo or not. Kubantu ababonayo, how common is le nkinga yokuba concerned about asasibathola abantwana? Yo, it's quite common. We industry army, you know, and my platform, you know, engiyona. It's quite common because at the end of the day, sexual health has to do with even yona le nto esikhuluma ngayo ebizwa kuthiwa fertility. Now it's common ngendlela eningi, and it's common ngokuthi ibuke from different perspectives. Yes. Ngoba manje uma sibuka ukukhuleliswa umuntu okanye ukuthi ukhuleliswe, sikubuka ngendlela ehlukile. Ngoba umuntu okumele akhulelise umuntu wesilisa. Yes. Umuntu okumele akhuleliswe enakhulelwe umuntu wesifazane. So nakhona lapho futhi kuba khona inkinga ekumele sihlukanisa ngaleyo ndlela leyo ukuthi kuba khona inkinga affect abantu besilisa, kuba khona inkinga affect abantu besifazane. So yona into common and sizoyendlala because there are different types of indlela zokwenzeka kwalenkinga le. Mhlawumbe siqale khona lapho nje kumuntu wesifazane izinto ezinga contributor ekutheni angabi nayo inzalo. So we're talking about concept ekuthiwa infertility. So infertility, it doesn't only apply to, you know, abantu besifazane kuphela. Iyabathinta vele nabantu besilisa. So in the broader aspect, ngendlela esisuke siyibeka ngayo, siyibeka with the two different types of infertility. So siyibeka ngokuthi khona primary infertility bese kuba khona secondary infertility. So we primary infertility, umuntu wesifazane sibuka ukuthi usuke wakhulelwa yini before or not. Uma ungakazi ukhulelwe and uyazama ukuthi ube nengane, you are having into ekuthiwa unprotected sex without protection condom, then lapho uma ungakazi ukhulelwe ufola kwi cluster ye primary infertility. Whereas secondary infertility isho ukuthi usuke wakhulelwa, so isike yaba khona iproof yokuthi uyakwazi ukukhulelwa. Meaning ukuthi khona iproof yenzalo. Now usuba ne difficulty ke in falling pregnant. Okay. You know, so nalapho futhi sibheka izinto eziwu2. Uma kuukuthi uke wakhulelwa before, ukhulelwe wayithwala yini ingane yaze yaba full term wayiteta, okanye ukhuleliwe and waba ne miscarriage, meaning ukuthi ingane yaphunyuka yaphuma. So secondary infertility nayo ime kanjalo. So there are different causes for these two clusters, but ziningi izinto kungaba genetic, not ukuthi kungaba genetic, but zikhona izifo esizibonayo ukuthi ezinye zazo they tend to run in the family. You know, kanje ngama fibroids for instance. Asikaze siyithole proof yokuthi ama fibroids are genetic. But siyazi ukuthi uma wakho uma eka aba nama fibroids kungenzeka nawe ube nama fibroids. Or uma kuukuthi isike yaba khona history ekhaya yokuthi kuba khona infertility kuma wakho noma kugogo wakho, nakuwena futhi kungenzeka kuwele ukuthi ube nayo difficulty in conceiving, in falling pregnant, ukhulelwa. So far we've spoken about bantu besifazane and nezimo ezingaba khona esodokotela outline ngokuphelele. Kubantu besilisa ke? Kubantu besilisa nakhona futhi njengoba ngishilo sibuka ngokuthi primary or secondary. Uma usuku wamithisa before, that's proof of ukuthi una inzalo. Uma ungakazi umithisa before, that's proof yokuthi awunayo inzalo, you know, ngokwenza.
ngokuthi you are finding it difficult ukuthi umithise umuntu wesifazane. So nalapho zikhona izimo ezidala ukuthi umuntu wesilisa angakwazi umithise. Izimo ezifana naziphi nje? Siyake sibuke low sperm cell count. You know, i low sperm cell count sidalwa inakhona izinto eziningi kodwa sibiza ukuthiwa i low sperm cell count uma kuukuthi amabhola akho ama testicles akho awakwazi ukuproduce enough sperms ukuthi akwazi ukumithisa umuntu wesifazane. So low sperm count into umuntu angayibona with the naked eye ngoba I've heard on this show out izothi ama sperm mama washubile ngiyasaba ukuthi kushuthe ngase ngabe nayo inzalo into le yangakwazi umuntu ukuyibona yena noma you need to go to dokotela first. Okay, now lapho sibuka khona izinto ezihlukile futhi nakhona ngoba ukuthi ama sperms mancane it doesn't mean ukuthi i sperm cell count is low necessarily. Ukuthi ama sperms are weak it doesn't mean ukuthi i sperm sakho asiphili. Now uma sibuka isperm sisibuka ngezinye indlela sisibuka ngokuthi ikhanda lakhona likhona yini umsila wakhona ukhona yini into ke leyo umnikazi wayo ongeke akwazi ukuyibona so sibheka ngokuthi siyicwaninge okay. You know sithathe isperm sakhe imbewu yakho siyithathe siyiselab siyoyicwaninga elab ukuthi konke kuhamba kahle yini ngoba isperm kumele sibe normal ukuze simithise umuntu wesifazane besides ukuthi i-count yakhona inumber yakhona kumele ibe normal. Indaba egagasini namhlanje we talking all matters before izifika pregnancy infertility kwenzekani yini ongayenza and khona yini mhlambe impawu osibonayo kumbe okusolayo. We will include also the issue ukuthi njalo mangeke ngaconceive and mhlambe ngesikhathi esithile then kuba khona miscarriage kwenzeka kanjani. Udokotela ke uyakhuluma ngezinto ezingekho necessarily genetic but uthola ukuthi la ekhaya khona umuntu onjalo oke wabana kuleso simo. So ask your question or share with us what you know or your observations. My number is 0861596596. Sifika kanjani le topic emshengo sifike la nge-email ebikade ivela because we get so many of ama topics aqhamuka kubalaleli bekhuluma their stories. Iyathi eyabhala la izothi emasendeni ayo unebhola elilodwa kuphela so osisibakhe out of kuba consent ekukhuleni kwakhe bekuthi ish angasangabi nabo abantwana and then ukhulile njengamanje everything seems normal njengoba uzwa ngendaba yama sperm nani but isekhona leyo concern yokuthi if sekufika isikhathi sokuthi sengifuna uqala ifamily or ngifuna ukumithisa kuzokwenzeka yini abanjani abantu besilisa abadalwa instead of amabhola ayithuli belinye. So that's an abnormality eyenzakalayo uma umuntu wesilisa esangaphakathi esibelethweni sikamama wakhe uma esaformeka ama body parts akhe. So kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi sibe nama abnormalities during i process yokuthi siya developer nakhona futhi kudalwa izinto eziningi kumele sibuke izinto eziningi sibuka nanokuthi health kamama during I pregnancy yakhe ikanjani. Bakhona Alex omama abaphuzayo even during pregnancy bakhona omama ababhemayo during pregnancy bakhona omama bangadli ukudla okumele bakudle during pregnancy yabo. So lezo zinto nazo they tend to play a factor and they tend to add einkingeni ekuthenini uma ingane kumele develop fully kube khona ukuvimbeka kokudevelopa kwamanye ama body parts. So bakhona abantu abazalwa benebhola elilodwa. Now ekuzalweni unebhola elilodwa ngoba vele ukuba normal ukuba namabhola amabili vele lapho ususengcipheni yokuthi i sperm cell count sakho singafani i-count yasingafani nomuntu onamabhola amabili because vele amabhola iwona produce imbewu amabhola iwona producer i-testosterone. So nalapho futhi ubudoda buyalimala ngoba ngenzeka ungaproduce i-testosterone enough ukuthi ubudoda bakho bube ubudoda obuphelele and igcine affecta even izimo zenkonzo yasekamereni ngaleyo ndlela. Right, sure. Indaba 0861596596 Facebook anonymous noma uthumele kwi Facebook page Indaba with Alex. During sex khona ama position angenza ukuthi umuntu mhlambe kwanda amathubo ukuthi abambe or not i-question evelayo ngiyayibona ivela kaningi on kuma questions avela kuma socials ethu. We were waiting for this opportunity ukuthi ufike dokotela uzoyisho leyo nto i-myth noma mhlambe into ngempela eprovekile. Okay, now ngizoyiphendula ngalendlela ngoba ngizoveza iqiniso angifuni ukuxobeka abantu ngokuvezeka kweqiniso. Oh no. Uma uzoba ngaphakathi umuntu wesifazane uzochamela uchithele ngaphakathi kumuntu wesifazane umuntu wesilisa then lo muntu wesifazane unama chance okukhulelwa ngoba imbewu yakho iwela ngaphakathi kuyena. Now i problem comes here uma isiwelile ngaphakathi kuyena imbewu izokwazi yini ukubhukuda ihambe ingene ngaphakathi kesibelethweni indluli idabule ingene kuma fallopian tubes kulezi zinto eziyizandla ezibamba amaqanda kuma ovaries ngoba ilapho kuphela
esihlangana khona iqanda nembewu isperm kuyi-ampulla ilapho kuphela lihlangana khona uma lingahlangananga lapho then amathuba ukuthi umuntu wesifazane akhulelwe ahlume abambe mancane. Okay, so now sesivula inkundla nanokuthi sibheka nanokuthi ama tubes omuntu wesifazane avulekile yini noma avulekile. Kona lento ayidetermine iposition ukuthi it was ayidetermine position ingakho ngisho ukuthi uma uzoba ngaphakathi noma ngathiwa ushaya i-doggy style noma ngathiwa ushaya i-helicopter style noma ngathiwa ushaya i-scissoring style noma ngathiwa ushaya i-missionary noma ngathiwa ushaya i-woman on top uma umuntu wesilisa ezochamela ngaphakathi kuntomzodwa provided ukuthi imbewu yakhe inormal and isperm cell count sakhe sinormal then lo muntu wesilisa unama chance amaningi kabi ukumithisa umuntu wesifazane. Now asibukeke ngoba bakhona abantu besifazane abamithayo umuntu wesilisa esoma bakhona so lokho kusho ukuthi as long as imbewu izoba seduze kantomzodwa uma ikwazile ukuswima yangena phakathi kuntomzodwa ibhukude izifike la kumele ifike khona izommithisa umuntu wesifazane uma umuntu wesifazane likhipha iqanda. Okay, yes, I hope uphendulekile. It's 15 after 7. Ngikusipho nawo kaNgcobo Olundi. Sabona Sipho? Usekakasini? Yebo uyaphila. Ngiyaphila wena? Mfethu ngiyaphila nami. Mfethu ake ngibuza la ngiyajabula kulohlobo lokho lakho hlelo lakho mfethu. Siyabonga nathi. Manje bafo mina ngicela ukubuza la dokotela mfethu uyabona ngiqale ukuthola umntwana ngina 18. Support yenza njani mfethu ngiyakuzwa uqala ukuthola umntwana ngifisa nje uvalele radio yakho ngemuva Ngcobo emaphola bangicela uyivalele yakho radio ngemuva ngifuna ukuyizwa kahle le ndaba yakho uqala uvale radio kuqala. Yes, manje into engixakayo lana kimi mfethu ngeke ngadibana noma bengane engibathandayo futhi kodwa umunye unengane nabanye uma bengane kodwa ngiyahluleka mfethu ukumithisa umuntu osenengane ngisho kuthiwa uma bengane yami ngisho kuthiwa ke ngimthole senomntwana yabo. Yeah, okay, yes, sizomthetela la radio ngicela uyitholile le question. Ngitholile lana sibuka nje ukuthi yena uthi uma enomuntu oseke waba nengane uyahluleka ukummithisa lo muntu. Yeah. So kubo bonke abantu abanezingane aseke ahlangana nabo uyahluleka. Lokho akusho ukuthi inkinga ikuyena uzothola ukuthi inkinga ikubona ngoba uthi uma ehlangana nomuntu ongakaza khulelwe uyakwazi ukummithisa lo muntu. So kuyiproof lokho ukuthi akumele sibheke iside lakhe kuphela sithi uyena onenkinga ngoba kuyena kuyenzeka uyakwazi ukumithisa umuntu wesifazane. So laba uzothola ukuthi baneyinkinga zabo ezahlukene futhi. Okay, yes, all right, so okay, so angayibheki yena kuphela ngoba sisazondlala even angithi inkinga zokusho ukuthi iziphi kahle izifo ezidala umuntu wesifazane ukuthi angakwazi ukukhulelwa. Sure. Anonymous eThekwini sabona Anonymous usekakasini? Yebo sawona bhuti. Yes mfethu usekakasini siyakumukela. Siyabonga bhuti na. Yeah, uthi ukumuva kancane phela ushawe network ukudluka kancane la khona. Oh, okay. Yes, uthini ke umbuzo? Yes, yakuzwa. Bhuti ngithiyana futhi. Yazi mina mfethu nginenkinga la bhuti. Ya mfethu nje ngathi ngisakhula. Ngagula mfethu so ngaba nenkinga eyamabhola mfethu yabo. Abola mfethu. Abola kwafanele ukuthi likhishwe mfethu lilodwa. Yes. Kwafanele likhishwe mfethu lilodwa kwasala lilodwa mfethu. So dokotela bathi ngifike ngizophila ngaleli lilodwa. So ngithe mfethu mangikula ngazama ukuthi ngibe nengane but kodwa ayiphili mfethu. Ayenze njani? Ayiphili mfethu. Oh, ayiphili. Okay. Yeah, uyakhulelwa but ngaphili mfethu. Isisu siyaphuphuma. Yeah, sokuqala saphuphuma. Kodwa leso sesibili mfethu wahlala kwaze washaya esi9 inyanga. Uthe masefuna ke abethe yabesane yangaphila mfethu ingane. So
futhi indlela okwenziwa ngayo mfethu ayichazi mfethu. Okay. So manje ngifisa ukuze mfethu udokotela ngakwazi ukuthi angisize bhuti. Oh, okay. Siyadabuka mfethu ukuzwa lokho. Yini eyenza ukuthi agcine ebolile amabhola? Inhloboni yokugula lokho okwakuphatha? Bathi bhuti kwa cross imthambo. Imthambo yenze njani? Bathi kwaphambana imthambo. Kwaphambana imthambo. All right. Yeah, bathi kwaphambana imthambo kanti athi afanele imthambo iphambane. So that's why engasakwazi ukuthi ku supply kahle yonke into. No, sorry mfethu ngiyabonga ukuthi ungenile doc. Into eyenzeka kubhuti into ekuthiwa i-testicular torsion. So angiphe item ngoba nakhona kumele ngiyibeke inkundla yokufundisa, you know, so i-testicular torsion and iyenzeka lento ilana okutwista khona ibhola litwisteke upon itself. Now ngeke ngakhuluma ngokuthi ibhola nalo lisebenza ngokuthi kungena igazi kuphuma igazi, so leyo mthambo leyo isuka itwistene, therefore igazi alisangena saphumi, bese ibhola liyaqala liyafa and liyaqala liba nenkinga bese liyabola. Uma selibolileke lelo bhola liba sengcupheni yokuthi liphenduke umdlavuza, so ingakho balikhipha. So balikhiphela ukuthi bazama ukumvikela yena ukuthi ibhola lingagcine lishintsha isimo elisona bese liba yicancer, liba umdlavuza, ngoba ikhona into ekuthiwa i-testicular cancer. Okwesibili usenebhola eli1. Now ukhuluma ngokuthi walimala, manje angazi noma walimala omabili amabhola bakhona ukulisave leli lodwa okanye walimala leli lodwa kuphela lela balikhipha. Ikona kuphi kona bhuti? Bhuti lisa khona mfethu lilodwa alimalanga lona. Uma bekuchazela abashonga ukuthi lona lathinteka ngendlela thizeni lalimala, lona liyaphila. Angeze futhi siyaphila bhuti. Liyaphila. Okay. Now kungenzeka ukuthi wena isperm sakho imbewu yakho ayikho normal. And mayingekho normal imbewu yakho yazi kuyakwenzakaleni ithi mayihlangana neqanda umzimba phela nawo uyayicontrola ngendlela yawo. Umzimba uyakwazi ukudetecta into abnormal bese uyayikhipha emzimbeni. So uma wena imbewu yakho ingekho normal then umzimba awufuni ukuzala isidalwa, so uzovele uyikhiphe bese kuba imiscarriage bese kuthiwa umama akabambi uyaphunyuka, ingane iyaphunyuka kanti no kumele kubhekwe imbewu yakho ngoba mawunebhola elilodwa, remember lelo bhola lisebenza overtime, so nalo ngokuhamba kwesikhathi liyakhathala and kuwena likhathala eli kunomuntu onamabhola amabili. Yeah, so singayibheka situation ikhona indlela yokwelekelela ngoba zikhona ezinye, you know, indlela zokuthola ingane, akhona amanye ama options. Uma ngempela uthi ufuna kwakho umndeni wakho akhona amanye ama options. Bafo ngiyacela futhi umsebenzi ngiyafuna futhi kuneminyaka futhi ngizama futhi khulileka baba. Kwenze kudutha futhi. Khulileka baba ungalahli ithemba, ngizoshiya incingo zami ekugcineni, okay? Hayi bhuti mina ngiyabonga futhi ke. Iminyaka yakhe isifikile ku 30 under 20? Hayi no bafo ngeno 28. Uno 28? Yeah. All right. Khulileka baba. All right. No sebonga mfethu, and there is a message of hope coming from udokotela. Hayi bafo ngibonga mthiyana. Asibonge nathi. Lelo hlelo is not suitable for ingane. Is Sex Indaba on Gagas. Sikhuluma izomdavazo, but namhlanje topic yethu ikhuluma indaba yokumitha nokumithiswa kwabantu nanama reasons ukuthi why manje ama pregnancy ephela and sperms athinta kanjani ukungena kwekhanda ebholeni and all of that. Dokotela ke uyayichaza njalo indaba egagaseni. Masikhuluma dokotela ngiyafisa ukuthi sichazeke la kumuntu wesifazane ke ama factors angenza ukuthi agcine ebambile noma angabambi, nje ubuye uzwa abantu bethi inkinga isekutheni meke njenganje uyabamba but kuye kube miscarriage njalo iziphi izinto okumele ukuthi siqaphele. We'll deal with that shortly. Okay baba. Washa ukwindaba egagaseni. Comments on the page Facebook Indaba with Alex, and we appreciate the feedback. Dokotela ke sikhulume ngendaba yabantu besifazane ke uzomitha kanjani, iziphi izinto okumele ukuthi sizazi, asiqale nje lapho. Okay, ngizoqala ngesimple kakhulu le abantu abaningi abake bayikhuluma. So bathi uma umuntu wesilisa esengenile ngaphathi kuwena wachitha kuyangimele wena as umuntu wesifazane ulale ubheke phezulu uphakamise imlenze. Oh, okay. So leyo iya ngegravity.
iya ngokuthi mawuzophakamise imlenze igravity izosidonsa isperm imbewu yomuntu wesilisa ingene ngaphakathi kuwena and uzoba nama chances okumitha. So that's not medical. But izinto abantu abazisho emajwaleni, izinto abantu abazishoyo, you know. But if you look at it in a scientific way, gravity does assist at the end of the day in terms of movement, so that sperm sigijime kahle, ukuthi sperm sigijime siyongena. Okay, kodwa into ebaluleke kakhulu noma isperm singaba khona kubalekile ukuthi khona yini semen, ngoba isemen yenziwa prostate. So now umuntu wesilisa mayezochitha kuya kube khona into ekuthiwa i-precum. So i-precum isuke yendlala indlela yokuthi imbewu uma seyifika ikwazi ukubhukuda, and i-precum isuke nakhona futhi inikeza imbewu into ekuthiwa umsoco, you know, ukuze iqhubeke iphile, ngoba imbewu ihlala ngaphakathi umuntu wesifazane u3 to 7 days. So kumele nayo idle iphile iswime. So it's not for lubrication only, umsebenzi mkhulu than that, eh? Kakhulu umsebenzi lakho. I-prostate ibalekile sisazoyithinda vele ngoba sizoba nayo i-topic about i-prostate, because yes affect indaba ye-prostate cancer seyabantu abamnyama. Okay, kodwa kumuntu wesifazane kumele abe normal, number 1 loyo. What does that mean? Masibuka i-biological structure yakhe, uma sibuka i-anatomy yakhe kumele ibe normal, meaning kumele abe nomlomo wesibeletho nekuthiwa i-cervix, kumele abe nesibeletho, kuyisibeletho kumele abe ne-endometrium. You know, endometrium ilento lena ayophayo umuntu wesifazane every month ekhombisayo ukuthi akalibambile iqanda, you know, akahlumile and akakhulelwa. Bese kumele phezukwalokho ama tubes akhe avuleke, ama fallopian tubes, you know, lezi zinto engisho ezizandla ezihambayo ziyobamba amaqanda avuleke. Bese kuba ukuthi ke phezukwalokho ama ovaries akhe la ukuhlala khona amaqanda akhe nakhona kumele abe normal and I'll keep iqanda. So kunabantu besifazana abaya esikhathini, isikhathi siyake sihlonise kabili. Is it i-ovulatory cycle or is it i-anovulatory cycle? So i-ovulatory meaning ukuthi uyalikhipha iqanda. So abantu abalikhipha iqanda ama period abo avamise ukuba regular, awabi irregular, and abavamisile ukopha insuku eziningi uma besesikhathini, and abavamisile ukukhipha amahlwile. Whereas abantu aba irregular uzothola ukuthi abalikhipha iqanda. So noma ngathiwa singazamani, noma ngathiwa singazama maphona ama positions, umuntu wesifazane kumele alikhiphe iqanda ukuze akhulelwe. So this is biology, it's dictated by biology. But ke of course zikhona izimo ongakwazi ukuthi uzenze ukuze wandise amathuba ukuthi umuntu wesifazane akhulelwe. Umuntu wesifazane kumele azi isikhathi sakhe ngokusibala, ngoba isikhathi somuntu wesifazane asisibali ngekhalenda leyethu le yeinsuku zonke, sisibala ngebiological clock yakhe ngaphakathi kuyena. So kumele azi umuntu wesifazane ukuthi ulikhipha nini iqanda, ngoba ulikhipha phakathi nendawo kwe-menstrual cycle yakhe. So kune menstrual period bese kuba ne menstrual cycle. I menstrual cycle ila opha khona umuntu wesifazane. It's getting too technical. Too technical. No, so let's make an example. For instance, umuntu ozothi mina ngiya kuma periods around from the 28th. So if kukuthi ku regular kuzoba njalo towards leso sikhathi. So that means ukuthi cycle yakhe u28 days, meaning ukuthi half ka 28 days u day 14. So u day 14 ila alikhipha khona iqanda, ovulate khona. So umuntu wesilisa kumele alale naye kaningi, ingakho yabona ke bengiyapha. Okay, go abantu abaningi. Yes. So abantu abaningi besilisa, so kufanele umuntu wesilisa amthole around i-ovulation, because kunento ekuthiwa i-fertility window. So i-window leli la one gap khona yokumithisa umuntu wesifazane ngoba uselikhiphile iqanda. So 3 days before ovulation and 3 days after ovulation. So meaning mayizoba ne cycle ka 28 days, around day 11 up till day 15 kanje. You know, ila umuntu wesifazane afertile khona. So mele babe active kakhulu around that time. Because isperm silasta up to 7 days ngaphakathi kuyena. You see, this cycle, it favors abantu abasebenzela uhulumeni because basuke beholile around the 15th, then bathole ithuba lokuvakashela abantu bavakashela. Sure. Doc, I have one anonymous here saying ukuthi ngicela ukubuza la, I was diagnosed with anemia a few years ago and I've had my miscarriages too. I was not aware of a pregnancy in 2016 and only found out when the doctor told me I was 6 weeks pregnant and I had miscarried. I had the second one in the earliest weeks of pregnancy. So, Doc, I just want to know if my condition could be the cause of ukungahlali kwabantwana or if I will ever be able to conceive again. Okay. So now we look at anemia.
i-anemia in the context of ukuthi idalwa yini anemia. Asibheke ukuthi anemia iyayidala yini indaba yokuthi umuntu wesifazane engakhulelwa. Sibheke ukuthi yini edala anemia. So majority of the time kumuntu wesifazane into esuke idala ngolimo olujwayelekile anemia igazi eliphansi low blood. Ushotelwa igazi. So isikhathi esiningi umuntu wesifazane osuke ne-anemia i-cause yakhona ehamba phambili ukuthi wopha kakhulu during you know isikhathi sakhe sokopha i-menstrual period yakhe wopha kakhulu. So mayopha kakhulu kusho ukuthi ulahlekelwa igazi eliningi ngoba lento asuke yopha kusuke igazi lakhe. So ulahlekelwa igazi eliningi. So uphawu lolo ukuthi unenkinga ngama hormones. So mayinenkinga ngama hormones akhe lawa vele athwele inzalo yakhe. Kuzoba nzima ukuthi number 1 akhulelwe, kuzoba nzima ukuthi ayibambe ingane, ihlume ingane ize ifinyelele ekuthenini you know iphume isiphelele. So sibheka i-cause ye-anemia. So the cause majority of the time abantu besifazane indaba yama period. Ukube kuthiwa besikwazi ukumbuza ukuthi ama period akhe are regular yini or are irregular, ngayibeka imali yami ekuthenini irregular akahambi kahle esikhathini. All right. No, I hope uphendulekile. Mawudinga follow up by all means ungasithumelela. Ngizama ukuthola noSihle Ntuli but line wakhe unenkinga from Enanda. No Sihle, welcome to Gagas. Hello. Yeah, okay, we sizomzama back dokotela. Sizobuyela nje kuyena line wakhe uyasiphazamisa. Sisuke Enanda siya ezakheni kusifundo Shabango. Sifundo uKagas. Alex Nepil. Siyaphela no Dr. Right naye. Kunjani kwena? Sikhona. Ninjani Dr. Sikhona baba. Unjani? Siyaphila. Ngicela ukubuza lapha ngisuka ngikhula ngimncane. Hello. Yes, mfethu radio yakho leyo ivulile yenza ungasizwa kahle. Radio ivaliwe. Mhlawumbe iTV. Yes, TV. Yes, so siza question yakho sifundo. Yithi mina bese ngikhula ngimncane lana ngani namabhola ayithiwa amancane bese kuzoba khona lesithathu. Amabhola anormal awu2 bese kuzoba khona lesithemncane manje. Lento leni ihlezi nje inginike inkinga because manje ngizemcabanga mhlambe i-cancer ngabe kunormal ukuthi be kanjalo ngomuntu. Okay, so wazalwa unamabhola ayi2 bese kuba khona elincane lesithathu. Yebo. Okay, doc. So kuyakwenzeka njengoba bengishila impela ukuthi ama abnormalities ayenzeka ekwakhekeni kwethu ngaphakathi esibelethweni soma bethu. So kuyakwenzeka ukuthi kube khona ibhola eli extra, you know, abanye bayasho ukuthi banamabhola u3. Yabo, so lokho sibuka ukuthi ibhola ke lona leli lesithathu linormal yini and ukumbe ilona yini ibhola noma sekukhona you know enye inyama ehlumile. But yena ubhuti ukhuluma ngokuthi lokhu vele azalwa umuntu kanjalo. So into esingayibheka lana singabheka ukuthi yena zikhona yini izinto akhala ngazo ngoba siyake singazenzi ezinye izinto uma singadinga ukuzenza. Kanje ngokuthi umuntu simhlinze sithi sikhipha into engasiyo into emhluphayo. Ayimgulisi, ayimenzi lutho and ayicindezeli inzalo, ayicindezeli inkonzo yasekamereni. Siyake sithi no asikwenzi lokho kodwa siyamonitor. So into engayisuggesta ukwenza i-ultrasound. Sibheka ukuthi yonke ke lento eyenzakalayo kuyiyona yini le ayikhulumayo before size sithi siyaqhubekela phambili. Eyizwa leyo but angizwa kahle. Okay, so alikuhluphi libhlungu unayo umntwana? Abantwana nginabo ba5. Ba5. Yeah. Okay, so nangu dokotela esho la liyakuhlupha mhlambe in anyway. No, alingenzi lutho nje li right ukuthi ngoba nje benginaloko ukuthi mhlambe cancer. Enkonzweni yasekamereni u right ne kusebenzeka kahle yonke into induku iyavuka iyaqina, you know, uchama ngesikhathi okumele uchame ngaso umama uyamenelisa konke. Engivutha ngoba nokunqonga imba. Okay. I know. Then putting ngakubekela ekuthenini no, just change your psychology, you know, your psychological orientation. Change it. Awusuke umuntu abnormal. Okay? Ngoba kuyenzeka. Hayi ngiyabonga kakhulu. Yeah, shithi nje uNkulunkulu wakushaya ngebhansela bafo, yabo? Ibonus ngilongithi uzomawele lutho. Yeah, well nami ngeke ngayicabanga leyo ukuthi mhlambe kungenzeka. No, sure bafo siyabonga. Alright, sure. All right, sure.
All right. I hear Siya on Twitter, Doc. Oh, by the way, lo hlelo is not suitable for ingane namhlanje. Sikhuluma about ukubamba nokumithisa nokumitha kwabantu with the Doc here on Gagasi FM. Le show uzoyibamba ikhona kwi app Gagasi FM, uyilalela as a podcast na kwi video as well. Usiya on Twitter, Doc, uzothi to add on, abesifazane being unable to conceive can sometimes be caused by endometrial tuberculosis. Tuberculosis infection ye female genital organ lead to infertility, so it's important to seek medical help if you miss icycle yakho for months. Asikhuluma ngayo le tuberculosis infection, book I can't even read it. Tuberculosis like TB. TB, it's not like you're on TB, Alex. Yeah. So TB angithina siyazi ngokuthi ilimaza amaphaphu, angithi siyazi ngokuthi kune HIV igciwane. Umuntu one TB ungenwa umuntu one HIV ungenwa iTB kalula. iTB ayilimazi kuphela amaphaphu. iTB ingalimaza wonke umzimba. iTB iyayilimaza ingqondo, khona into ekuthiwa iTB meningitis, iyayilimaza ispine, khona into ekuthiwa iTB spine. So ikhona into ekuthiwa endometrial tuberculosis, and iyayilimaza leyo nto because endometrium iyona lento le eyenza ukuthi umuntu wesifazane akwazi ukukhulelwa, akwazi ukuthi ingane ihlume esibelethweni bese inikeza igazi, ayinikeza umsoco, ayinikeza impilo ukuthi ikwazi ukwakheka ingane. So right to say, right, nje bechaza nje, yeah. All right, sure. Ngizothatha Vusi Vilakazi from Newcastle. Vusi, Sabona sikhangana njani? sure mfethu, lingena kubani lapha eGagasi? Kunjani baba? iGagasi ulibamba kubani lapha mafusana? Ngibamba ku 107.9. Sure mfethu, welcome to Gagasi, asikuzwe ke. Yabo. Yes. Manje yazi la ukuthi usesithinda ukuthi but izonga because I was dry at the time. Sorry bafo, ngifuna nje ukuthi umuva kancane, ngiyezwa ukuthi usemgoqweni, just nje ukudluka kancane khona ngizobamba i-connection. Amphakathi manje ngibulawa yilo. All right, no, qhubeka mfethu sikuzwe. Is it clear manje sikhangana? Yes, it is clear. All right. La in terms of gravity, umuntu wami la man, we've been praying for some time. Manje need this worry yokuthi whenever after umdavazo and she sits up azoqhamuka ama sperm strip ukuthi ngabe lokho kuyayenza ini effect ukuthi angaconceive. That's one. I have 3 in fact. Then le ama period sengiphendulile Okay, let's hear the second one. The second one will be my first pregnancy na umntwana. Yabo. My first pregnancy, if tester, I think it was up to 4 months because I'm dala manje ngisakhumbula kahle. I think it was up to 4 months. Ilokhe it's negative up until ngibona ama symptoms again, and then I care for igane, and then that's when we found out. I think it was the 5th month. Yabo, khane kuvela kahle ukuthi she's pregnant. Then the last one would be ukuthi alcohol iyayenza ini effect ukuthi mhlawumbe ungakhona ukuconsider. Ngizolalela emsakazweni. No ngalalela emsakazweni mfethu yima nje kanjalo. All right, asibheke ngale yokuqala ukuthi ke after umdavazo when she sits up ama sperm ayayiphumela ke kusisi. Okay, so mayephuma ama sperms kusho ukuthi kuzosala iquantity encane, you know, isibalo esincane sembewu ngaphakathi kuyena. So nalokho kuzoba na effect, but kumele sibuke nanokuthi iconsistency, ithickness yayo imbewu kababa yona ikanjani, ngoba uma imbewu ingekho that thick, it too watery, yabo ngazathi amanzi, then lapho uzothola ukuthi ihlakazeke ngaleyo ndlela yokuthi vele une low sperm cell count. But akusiko lokho kubaba ngenxa yokuthi unayi proof yokuthi inzalo ikhona ngokuyasho ukuthi una ingane. So the only thing ne gravity is ukuthi isuke idonse lokho kumele ngene ngaphakathi, lokho kuyiyona imbewu ekumele iyomithisa umama ukuthi iphume ngaphandle kubuyisele emuva. So I gravity, that's where it applies in this case. Yes, kusho ukuthi yabona mhlambe mfethu silalele kancane. So leyo oqale ngayo ke doc yokuthi immediately mabeqeda umdavazo then imlenze ibheke phezulu, it applies in this case. It might apply in this case. It might even help in this case. Yabo. Ukuthi isondeze imbewu, ukuthi imbewu ihlale isikhathi eside ukuze ikwazi ukuthi ingene phela laphana. Lokho nje nemlomeni wesibeletho. So you have a job to do mfethu emva komdavazo. Ngisacela ukade ngane sikhangane kancane something engicabanga ukuthi mhlawumbe ngingathulelele ngani. All right, umama akanayo umntwana ne? But she has went for retesting and kwalakala ukuthi she's very fertile. Yabo ngifuna ukuthi ngiclarify nale ukuthi she is fertile. Usekutestile mina ungakathesti.
Okay. No ayikho inkinga. Njengoba ngisho wena uma ungakathesti sizokhulumela phezulu kamama ngoba umama yena uthi wena uthestile kwathi unormal. So ngikhuluma mina ngepoint ye-gravity ukuthi i-gravity iyayikhipha imbewu yakho ngaphakathi kuntomzodo. Iyayikhipha yabo. Na uma iyikhipha angeke imbewu ifike ingekho eqandeni. Yabo. So kumele ibe khona. So umama ingamsiza indlela yokuthi alala bheke phezulu aphakamisa imlenze ukuze imbewu izohlala isikhashanyana ngaphakathi ithola ithuba lokubhukuda ingene ngaphakathi esibelethweni ihambe izifike eqandeni. Yabo. Yes baba. Yeah. So yokuqala le. Yes. Okay. Yeah. And then lesibili ukuthi bazi ba discover esena 5 months ukuthi kahle hle upregnant. Okay. So umuntu wesifazane mayekhulelwe usacreta ihormone ekuthiwa ibeta HCG. So le beta HCG iyona lena sisuke siyihlole emchameni. So kuya ngokuthi ingakanani ilevel yakhona. Ama pregnancy test lawa enziwe emakhaya, ama pregnancy test lawa esiwenze ema-office ngomchamo awasiwo 100%. So size senze nanegazi ukuze siyibone le hormone beta HCG siyipick up egazini ngoba kuya nangokuthi how far is she umama. So now i-pregnancy test ivamise vele ukuba positive uma umuntu wesifazane esengaphezulu ka6 weeks. So it's not like ukuthi khona mhlawumbe inkinga ingoba vele ama pregnancy test lawo siwasebenzisa emakhaya awekho 100% aze abe closer to 100% umuntu wesifazane esengaphezulu ka6 weeks. Right. Ngikhona uphendulekile bafo? Bengihlele isikhangane ya alcohol kutshwala bya. Yeah, ukuthi kungaba na contributing factor na. Now utshwala sibuka ngokuthi is it alcohol abuse or alcohol usage? Baba, is it alcohol abuse or alcohol usage? No, alcohol usage. Alcohol usage, no, it doesn't. It doesn't affect inzali alcohol usage. But kuba ne limit. Njengoba ngisho uma sekuzoba khona abuse, then i-alcohol iyalimaza because ilimaza even isibindi. Kodwa uma kukhona i-usage, controlled, i-alcohol ayenzi inkinga ngaleyo ndlela baba. Okay. Sure, siyabonga nathi. Welcome to Kakasi. You've joined us for the first time. Lolu hlelo uyakwazi ukulithola podcast ulilalela nje kusuka eqaleni uzofika egcineni, okay? Siba khona Thursdays from 7 to 8. I'm with Dr. Ushabalala, Alex Mtiane, and this is Sex Indaba #ezocansi. Yela indaba ekakasini ngiyafunda ke nama comments indaba with Alex on Facebook and on Twitter as well at Alex Mtiane. All right, Nosihle. Yebo njani? Sikhona maso shanje ngamafushane so that sisheshe sikudedela ngoba line wakho kunika inkinga. How can we help you? Yebo, ngiyohlala ku40 this year. Nginayo ingane mina ngaphandle. Iyohlala 24 September. Ngikhana no boyfriend wami sihlala inyama mhlawumbe close to 13 years. Ingane enhlobo lutho. Angazi noma inkinga ngimina noma ikuyena. Okay, doc. So umama uthe unayo ingane. Unayo, yes. Unayo. So we call this a secondary infertility. So lana sekumele sibheke nina nobabili. Yena ubaba unayo ingane noma kanayo? Akanayo yena. So uzothola ukuthi inkinga ngakuyena. So kumele sibheke ngoba wena unayo proof yokuthi usuke waba nayo ingane before. So kuwena inzalo as it stands ikhona. Kodwa ngenza ukuthi kuyena uaffectekile ngandlela thizeni and inzalo yakhe icindezelekile mama. Manje kancane ukuthi manje ngiyabuka previously ngakabi naye nakulo omunye engisiwakile naye ngoba kavele selfini yena benazo ke naye yena ingane kodwa still nabe engaconfuse kuyena kwathatha isikhathi. Ingakho ngithi kumele sibheke nina nobabili. Yabo ngoba ama cases ena awafani. Uma ukuthi ubhudakazi abe na ingane yena une primary infertility. Wena usukwaba na ingane so sekuba khona isimo sokuthi sekuba nzima ukuthi uthole esibili. That's called secondary infertility. Yeah. Nobabili ningazobona udoc uzoshare ama numbers akhe makuphela ishow wena Nosihle. I would like you guys to get help and nibuye nizositshela ukuthi kambe kanjani. Okay, ngiyabonga. Siyabonga. Sisuka ku Nosihle enanda siya kaMashu na kuzinhle ngobese. Hello Zinhle. Hello bhuti njani? Siphilile uphakathi manje Gagasini siyakumukela. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Ngikulokubuza bandla kudokotela. Angenize ngithi nginama miscarriages yabo. So ngike ngaba nokuthi ngenze ama abortion so 3 times ngenxa yezizathu ezithile. So njengamanje ngifisa ngathi ngabe ngiyaba pregnant but akusenzeki. So angazi noma mhlambe ikhona yini ubhuti into angangisiza ngayo noma mhlambe udoc angitshela ukuthi mhlambe there is problem eyenzakala or something. Okay. So
Nginombuzo ntokazi, okay? Yes, Bhuti. Ngixolisa kakhulu ukuthi uwandlula ezimene ethanda ukubanzinyana, empilweni. Zakufikisa esimeni sokuthi uthathe inqumo ngalendlela othathe inqumo ngayo, okay? Ngiyabonga Bhuti. Okay mama. Now ekwenzeni kwakho ama abortions siyibiza nge-termination of pregnancy, yabo. Yes. Now ikabili khona i-medical TOP kube khona i-surgical TOP. I-medical ila odla khona iphilisi wophe kuphela. Bake bakusa yini e-theater bethi bayokuklina? Ukuthi bekwenza esibhedlela yabo. So bwenza esibhedlela, so that's surgical, definitely surgical. Yes. So now wena ususcrape i-endometrium yakho kawu3. So now sewune endometrial atrophic problem, meaning ukuthi i-endometrium yakho lento ekumele vele ibambe iqanda uma isperm selihlangene naso, lento ezofida ingane ukuthi ikhule isi affectekile, and uzothola ukuthi ngendlela vele ababekuhwaya ngayo ngaphakathi sekuze kudaleka even ama adhesions esibelethweni sakho. So makanjalo kuba khona inkinga yokuthi wena uconceive, wena ukhulelwe. Yes ma. So ngakwazi ukuthi kodwa ngikubheke sibheke ukuthi yini inkinga, ngoba ngikhuluma ngokuzwa ukuthi usuke wenzani. Mina kumele ngibeke izandla zami ngicilonge mina, ngibheke ukuthi okay uvaleke kangakanani mawukuthi uvalekile, mawukuthi amathuba ukuthi ukhulelwe asakhona yini or awasekho. So konke lokho kuzovela ngokuthi ngi-examine mina as udokotela. Okay, but ngiyabonga kakhulu. Udokho ukephi nendawo? Ngizolishiya uzoshiya ama numbers egcineni ungithinte bese senza appointment. Okay, but ngiyabonga kakhulu. Okay. So ingane unayo? Yes, nginabo abantwana. Bangaki sisi? By4. Bawu4 but usafisa ukuthola omunye futhi. Ngenxa yezinto zasemzini bo. But ube nabo abantwana before wenze ama abortions noma ube nabo after ukwenza ama abortions? Shothi ngathi into ebiba in between. Okay. Yes. Okay. Yeah, so I guess bheka ukuthi kukhona yini ukulimala okukhona bese ke siyaqhubekela phambili ntokazi. Okay, but ngiyabonga kakhulu. Okay man. Thank you for calling sis, and we hope izinto izohamba kahle. Ufonela udoc afterwards. Ngiyabonga but. All right, siyabonga. Ukindaba eGagasini. I have anonymous now othumela email doc ozothi hi Doc and Alex. Ngake ngakhulela umntwana kwaba stillborn the year after ngiteste HIV positive, ngahlushwa ama STIs kakhulu. Ngicela ukubuza ukuthi inkinga idalwa yini? Okay. Kukhona into ekuthiwa isyphilis. STI le uhlobo lo STI simhlola even umuntu okhulelwe ku mandatory kumele simhlolele ukuthi unayo yini isyphilis emzimbeni wakhe, ngoba isyphilis iyona ekhoza ama stillborn amaningi and itholakala ngalucansi and sometimes ayivezi ngisho kuyiveza, and iHIV isimo esenzayo ivele idambise amasosha omzimba. Now isyphilis noma ngathiwa beyilele iyavuka, yabo. So mase kukhona ukukhulelwa, ukukhulelwa vele kubeka isimo sakho sokuthi umzimba wakho ushintshe ngendlela osebenza khona. Even amasosha omzimba mawuzokhulelwa, ukuqala kwakho ukukhulelwa avele ashone phansi ngoba awafuni ukulwa nalento eyenzakalayo, ngoba amasosha omzimba ayavikela. So mawukuthi uke waba ne stillborn uzothola ukuthi i-cause yakhona ilama STI asekaba nawo, and part and parcel of ama STI into ekuthiwa isyphilis. Okay. All right. So uzodinga ukuthi ubonidokotela kodwa khona manje. All right. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Sisapha in town 0861596596. This is the original Sex Indaba eyoqobo eyangempela eyakho, right? 7 to 8 njalo ngolwesine ibambe kwi YouTube channel yeGagasi, ulalele na kwi app Gagasi FM as a podcast. Sisapha in town. Hello Mbali Ncube. Yebo Bhuti Alex, njani? Sikhona ma, welcome to Gagasi. Ngiyabonga. Ngisatha ukubuza la Bhuti Alex nodokotela. Nginenkinga la, ngina 30 years but angikaze ngimithe empilweni. Ngiyaya kuma period ngiya 7 days but ngiya kabuhlungu futhi ngiyamashulu. Okay. Okay. Now umbali. So lento ayidescribeayo yiyo le kade sikhuluma ngayo ukuthi uma ama period ezokophisa kakhulu, ama period ezokhiphisa amahlwile, akhombisa ukuthi ama hormones akho ngenzeka angabi well balanced,
so ama hormones umuntu wesifazane kumele abe balanced ukuze akwazi ukukhipha iqanda. So mawuthi una 30 years and akazaza khulelwe, then une primary infertility, and kumele sibheke ukuthi yini le yenza ama hormones akhe abe imbalanced, ngoba zikhona izinto ekuthiwa ama cyst, you know, ahlala kuma ovaries acindezela ukuthi iqanda liphume. So nalapho futhi kukhona into ekuthiwa iPCOS, polycystic ovarian syndrome. Kukhona ukuvaleka kwama tubes, kuya ngokuthi sekwaba yini nawo ama STI before, meaning ama sexually transmitted infections, ngoba ayawavala ama tube umuntu wesifazane. So kuya ngezinto eziningi kumele siyibheke kuyena. Okay, so kulezi dokotela ayibalayo usuke wadlula through any of the three? Yebo, isist ngeke ngathi ngitheka wathiwa nginayo nale ama STI ke nginayo. So kumele sibheke ukuthi ama tubes akhe asavulekile yini. So ikhona indlela yokubheka ukuthi ama tubes avulekile yini or not. Yebo dokotela ngiyabonga. Okay. All right. No, uzothatha ama numbers ngase ekupheleni kohlelo Okay, ngiyabonga. All right, siyabonga kakhulu. Anonymous, please keep me anonymous, Alex. I had an ectopic pregnancy in 2021 and I have been struggling to fall pregnant ever since. I broke up with the guy I was dating at that time. My current partner and I have been together for almost a year now. I don't use any contraceptives. Kodwa futhi angimithi. I did okay, be patient with me. I did do a laparoscopy and the doctor said my other tube was fine. Inkinga dololo abantwana and my current partner una 3 kids yena, but give me asihlala inhlobo isisu, please help. Okay. So umuntu wesifazane unama tubes awu2. So ectopic pregnancy kusuke kuyi pregnancy engenzakalanga ngaphakathi kuyisibeletho, yenzakale ngaphandle. And one of ama sites, ama places la eyenzakala khona ectopic pregnancy, majority of the time kusuke kuma tubes. So kuya ngokuthi ilip lona i-tube. So mayithi yena sekwaba ne-ectopic pregnancy, i-tube elilodwa vele lalimala ngenxa ye-ectopic pregnancy. So yena usephila nge-tube eli1. Na umuntu wesifazane kuyashintsha ikhathi in terms of ukovulate kwakhe ngenyanga. So kule nyanga uzokhipha iqanda ngala, kule nyanga akhipha iqanda ngala. So yena undlulisa u2 months ukuze iqanda liphume kule ndawo la ukhona i-tube enormal. Ngoba bayenza i-scan, bamfaka i-camera ngaphakathi, you know, ilaparoscope, i-hysteroscope ne-laparoscope, ila sifaka khona i-camera ngaphakathi sibheke ukuthi kunjani ngaphakathi. Yeah. Okay. So makuthiwa lisavulekile leli lodwa, then isakhona i-chance yokuthi akhulelwe. Yeah. Now ikoda ke inciphile by 50%. Also dokotela into engifisa singayikhohlwa la, ubheka lama cases njengakhona la isimo emotional and psychological, because uze uyasho ukuthi partner wami una 3 kids, so uyabona ukuthi it's a battle now ukuthi angikwazi ukumtholela umntwana. Angithi iloko esifike sikwenze futhi kubantu besifazane, you know, thina ezabantu besilisa siyabacindezela ngokwengqondo, simbize ngefailure just because akakwazi ukuthi abe nengane. Ekubeni eseke walimala before, you know, ekubeni eseke waba seyimweni ezimbeka vele engcupheni yokuthi abe nento ekuthiwa infertility. Singafuni ukuyiunderstand leyo nto ngoba sifuna indlalifa. Yeah. Yabo. So angadinga ukuthi akubone mhlambe nayo partner. Angadinga ukuthi angibone nayo partner ngoba njengamanje ucindezelekile yena umuntu wesifazane, uyibona as umuntu ofailayo and ubona ngazathi umendo wakhe usengcupheni. Sure. Yes. Indaba ekakasene ngikubheka ikhumalo nawe Everlem eThekwini. Hello Peggy. Yebo sanibona butala senjani no we Dr. Khumalo. Yes, yeah. Nickname yakhe le Shabalala. Sengumdlali we Dr. Shabalala. Sure mntungwa nangu doc. Yebo doc. Hello. Yes, kubeka futhi sikulalela. Yebo ngisacela ukubuza lana nginenkinga lana mina no partner wami. Sinazo izingane esinazo ngaphandle kodwa manje sekuna almost 5 years sizame yethu kodwa akwenzeki. Unayo ingane ngaphandle nami nginayo ingane ngaphandle. Okay. All right baba, ngiyakuzwa. Kunjani mfethu? Siyaphila njani futhi? Wawusunghlabe ngela Dr. Khumalo manje sengumdlali webhola. Ngiyaxolisa. Ayikholeka insizwa yini. Ngiyawuzwa umbuzo wakho baba. So lana vele kumele sibhekene nobabili ngoba inkinga ingaqhamuka emasayidini enobabili. So nine secondary infertility. So kumele sibheke izimo evamise ukudala ukuthi yindaba ke ningasakwazi ukuba nenzalo ekubeni ninayo proof of inzalo ngoba ninazo izingane ngaphandle. So sibhekane nobabili sibheke ukuthi zikhona yini izifo affecta inhlangothi zombili khona sizokwazi ukuyilungisa sinelekelele kanye nobabili ukuthi niphumelele kuyisifiso senu sokwandisa umndeni. Okay, sure. Here's a question, la doc. Is it normal for ingane encane to have ibhola elilodwa? And we discovered that recently.
We are talking about a 9-year-old. Okay. Now that's an undescended testis. So sibiza kuthiwa undescended because ayikho laphana esikhwameni salo lento ekuthiwa iscrotum amasende. So kuyenzeka ukuthi kuyi development yayo ingane ibhola lingehli. So malingehli lisuke lihleli ngaphakathi esiswini. Oh likhona. Likhona lisuke lingaphakathi kwi-abdomen. But then again angithi vele phela amasende angaphandle for a reason. Amasende angaphandle because amabhola ama-testicles awakwazi ukuphila asurvive asebenze ngendlela uma i-temperature i-high. Now mazolisondeza emzimbeni ulihlalise ngaphakathi emzimbeni i-temperature yakhona is high. So leli elingaphakathi lisengcupheni yokuthi libe nomdlavuza. Okay. So kumele simbheke senze ultrasound sibheke ukuthi likephi leli bhola. Uma lisaphila siyakwazi ukuthi silelekelele ukuthi silidonse sihambe siyolihlanganisa nalo isende silifasele kuyisende ukuthi lingaloku liya phezulu. Oh, okay. So the earlier you do it, the earlier you do the better. it, the better. 9. Yeah. All right. Sigcina ngawe anonymous eThekwini Ukindaba. Hello. Okay. Gone. Well, we've come to the end of indaba yethu namhlanje. Kuyona typically le dokotela and kuningi nje okusalile but ngiyabona ukuthi inkinga zibalance from abesifazana nabesilisa uyabona. And then sonke we love abantu bethu so much that kufanele create ingane together. Utholakala kanjani Dr. Shabalala? Ngitholala inamba yocingo, inamba yami yocingo ithi 063-847-0511 ngizoyiphinda 063-847-0511 and sengatholakala ke ma-office amabili elilodwa lisemakethe elinye liko KK ePharmacy at Spa. Number 1. Right, Dr. Shabalala ngomchecka even nakuma socials Shabalala no S ungenawo uthi. Thanks for listening. Lo hlelo uzokwazi ukulithola kwi-app Gagasi FM as a podcast and then ungaya futhi ke na ku-YouTube channel. Download that app Gagasi and ayilidli ngisho nedatha kakhulu ungayidownloada nje for free and then mangabe usuqedile bese ke usearcha for a channel okuthiwa Indaba. This has been Sex Indaba, the original one. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.